Ngiyabonga mlando umsindazi ongomani umshika wakalesikhulu ezala amakhosi omfuya amatshe abanye bafuye izinkomo. Awu, siyabonga, siyabonga. Ngingomunye wabosihlalo bakwaNgomane owayekhona namhla kuvula ilitshe la ingonyama esekhotheme ivula ilitshe lakwaNgomane ngo-2012. Ngangikhulumela abongomane bonke eSouth Africa. Nanamuhla ngibuyile siwongomane sihlangene sonke sizothi singalahla amasiko ethu namagugu wethu. Thina ongomane omdletshe igugu lethu leli esinalo. Isizwe singahloniphi amasiko namagugu wabo asisilutho, silahlekile. Size la ukuzohlonipha ukhokho noma indlela zingasikahle, sizohlonipha ukhokho wethu owazala isizwe sakwaMdletshe, sakwaNgomane, sakwaMshika, sakwaKubhayi, sakwaKomane, sakwaHomane, sakwaMalala. Yithi la uMngomezulu. Yeah. Ngamanye nje ngamafuphi ngabe awukho uZulu mathiwa sikhuluma ngoNgomane. Undunankulu wokuqala uNgomane. Ngoba sihlangene nje sisizwe samaZulu sesiyinto eyodwa, sasihlukene. Kodwa ngoNgomane. Yebo. Lo esombungaza namhlanje siwuZulu siyinto eyodwa. Iqhawe belihlangene kakhulu uma uya kuma archives wa international ufunda ngoNgomane deeper, wayekwazi ukuphaka impi, wayekwazi ukufaka ubuhlangano obudlula babantu abamhlophe. Yeah. So masikhuluma ngoba abanye abantu abaningi abakhula manje bazoshaya okwakuwumlilwane. So owayecijwe uNgomane. Kunjalo impela. Okusho ukuthi lento kaShaka empeleni kaNgomane. Ukube kuba undunankulu kuyazalelwa ngabe namhlanje uNgomane undunankulu, ukuthi amakhosi ayazalelwa mara ukuba undunankulu kukhethwa inkosi ingonyama. Ingonyama isilo lesi sithi thina manje isilo. Okay. Kukhona amakhosi wakaNgomane, kukhona inkosi yakwaLugedlane, inkosi encane kakhulu kuna wonke amakhosi wasekhaya kwaNgomane kwaMdletshe. Okay. uLugedlane wesibili. Alright. Kukhona uSiboshwa. Okay. Nayo yakwaNgomane isizwe saseMpumalanga. Okay. Kube khona inkosi uMdletshe, inkosi yala ekhaya. Okay. Silinde inkosi uHoyi wesibili eHoyizela, inkunzi yamalundalunda. Yeah. Izofika nayo inkosi, amakhosi wakithi mane aphelele. Umbuso waMdletshe useMpumalanga. Usempumalanga. Umbuso kaMdletshe ngikutshele kafuphi nje. Kukhona inkosi uKomane. Okay. Ongumsuthu uNgomane, ngoba uNgomane ngesisuthu uKomane. Ungumsuthu? Ungumsuthu. Bese kukhona uHomane. Okay. Ongumtswana mara ungomane. Amadletshe wonke. Amadletshe wonke la. Kukhona uNgoma, uNgomane. Amadletshe wonke. Kuya ngokuthi akusiphi isizwe. Babiza kanjani. UNgomane mkhulu kakhulu. Okay. Nginenhlanhla ukuvakashela inkosi iKing Gomane the 5th yaseMalawi. Ngibuya khona. eMalawi. eMalawi ukukhuluma nenkosi uGomane ngesizwe sakwaNgomane. And sibona ukuthi igazi linye. Nomhambo munye. Sikhulu lesizwe sikhulu lesizwe sakwaNgomane somsindazwe. Ukhokho owasenza. Yeah. Hayi sibonge kakhulu Ngomane, sibonge kakhulu. Ngibonga amazwi onginike wona isikhathi ukuthi ngithi ngibulise isizwe sakwaNgomane. Ngiyehlise isithunzi ngiphakamise wona uNgomane. Awu siyabonga Msindazwe. Msindazwe. Nazo.